Sure. We go outside. Okay, so you're gonna follow him and go capture inside. Yeah. Surprise. Surprise. Sasa songa ngithi workshop lapha eThekwini. Bafowethu eish. Angikho right yazi. Ngiphethe lesifo sabantu abahamba ngebhanoyi kakhulu. Abantu abagibela ibhanoyi kakhulu kuthiwa ideclate. Ngiphethe ideclate lesifo sabantu abahamba ngamabhanoyi kakhulu. Kuthiwa ideclate, ngiphethe ideclate. Surprise. Wake notice ngithi imoto. Wake notice imoto. Wake notice abantu. Yeah. Wala nje. Oh. Sebenza siphila ngola ifikela ekhaya futhi wenze ukuthi wonke umuntu into eyenzakala ayibona yabona into enhle nembi iyabonakala lapho because siphila impilo eyiqiniso asifake yabo mfowethu awukudarakthela ukudarakthela awuthola insizwa yodwa lapho ezokuphatha ezokhombisa abantu yabo oh mfowethu ngicela ukuthi ulandele kanje le camera jikela ngale jikela ngale mfowethu
Let's go.